Later. Sigaxa-ke phela uJames atshele uSibongile ukuthi unonkosikazi wakhe ubesebenza ehlala phesheya uyabuya, so Sbo needs to make a plan because ngeke akwazi ukuhlala la. Lapho useyayisola yezwa uSibongile, yo yo yo, useyazisola lokhu kwangempela. Ha, athathe iy'nto zakhe aphindele kuDexter. Mfethu, engena nje lapho akekho ngisho apologetic ukungena kwakhe, uyazingenela, ufike useyathetha, uphethe iy'nto zakhe. Anyway babes, I'm back now. Wena Nokuthula, thatha iy'dwedwe zakho uphumphele la kwami. Hey wena, hey. Sibongile. Sibongile girl. Right kodwa. Fika uyathetha mfethu lapho no Nokuthula naye ukhulelwe, shuthi sekhulelwe ingane ya Mr Dexter lo. Fike nje uSibongile agive uNokuthula ukuthi, "Oh, kanti wena